Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ufuna ubulungiswa owesifazane oneminyaka engu-23 waseDobsonville wadlwengulwa ngowesilisa bedakiwe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela ningixolele ngibanjwe umkhuhlane. Owesifazane oneminyaka engu-23 waseDobsonville uthi ufisa kwenzeka ubulungiswa njengoba adlwengulwa owesilisa oneminyaka engu-34. Uthi wangidlwengula sidakiwe ngavuka ekseni ngamtshela ukuthi lento ayenzile angiyithandanga wabe sexolisa wathi kube iphutha ngeke iphinde yenzeke. Uthi siqale ukubonana naye ngo-October nyakenye kuthe ngoFebruary kulonyaka ila aqale khona ukungidlwengula. Emva kwalokho sigcine sesithandana ngo-April. Uthi eqaleni ngasitshela ukuthi ungidlwengule ngoba besidakiwe. Sithe sesithandana ngabe sengisuka ngiyohlala naye. Bethi mayibuye emsebenzini avela afune ukulala nami ngenkani. Ngimtshela ukuthi lento ayenzayo angiyithanda vele abhoke ngolaka. Ugcine esengidlwengula elala nami ngingafuni. Ngibe sengihamba ngiyovula icala emaphoyiseni nokuyila ababefike bengitshela ukuthi asilungise izinto nesithandwa sami. Kwesinye isikhathi bengike ngihlale bengangisize ngalutho ukuze kushone ilanga. Ngigcine ngiduba ngihambe ngibuyele emuva. Okhulumela amaphoyisa uColonel Mavela Masondo uyale abesifazane ukuba uma befika epolice station bengalitholi usizo abofuna ustation command ukuze bekwazi ukusizakala. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section.